Thokozani bogogo nomkhulu, ngiyanibingelela nonke abalandeli baleli khasi. Angiphinde ngibonge nje futhi ukuthi nithathe ithuba lokuthi nilalele amavidiyo okanye nibukele lamavidiyo, amathongo amahle abe kanye nani. Namhlanje naye nginiphathele umuthi oyinkunzimalanga. Lo muthi lona usiza kakhulu ekutheni uvimbele isichitho kanye nomeqo ukuthi ungangeni kuwena. Yazi-ke nani ukuthi-ke imithi esiyithaka la ijule kakhulu. Ziningi-ke iy'mfamona-ke ezinye-ke ezikhulumayo la ezisho ey'ningi izinto zingifonele ezinye, kodwa mina ngizoqhubeka ngininikeze iy'thako ngoba bakhala abanye ozakwethu bathi ngibulala imisebenzi yabo, kodwa ngakwelinye icala okanye ngakwelinye isayidi abanye abangenalo kahle ulwazi, ngoba kunanogobela abanye abancisha nawo nolwazi. Sothi uzokunikeza kodwa akanginikeze izinto ey'julile. Bayakwazi ukuthi basizakale kule channel okanye kule nkundla le, ngoba siyasikhipha izinto ey'julile la, nezinto esuke sikhipha la ziyasebenza, inamandla kakhulu. Ngaphandle kokumosha isikhathi, ake siqhubeke nendaba okuyiyona esizele namhlanje. Namhlanje sivimba isichitho, sivimba nomeqo ukuthi ungangeni kuwena. Sizoqala kanjena-ke, ngicela ungitholele impindamshaye bese ungifunela izibi zakwakho okanye la uhlala khona wena, bese ungitholela kumvalasangweni. Abanye bathi isivalasangweni kodwa kuyinto eyodwa. Bese ungitholele uchitha ibhunga, ungitholele iphinde emuva, ungitholele ithambo lenja. Uma ngithi ithambo lenja ngikhuluma ngenja straight, inja nje. Abanye bathi umgodoyi, inja nje lesifuya ekhaya. Ngifune ithambo lenja, hhayi kodwa ephilayo, ithambo lenja esiyifile. Ungitholele usilebhe, ungitholele ubuvimbo, ungitholele umpishimpishi, ungitholele umuthi obizwa ngokuthi umqokolo, ungitholele umuthi obizwa ngokuthi isimiselo, ungitholele umvunguthi, ungitholele umuthi obizwa ngokuthi umbamba, ungitholele umuthi obizwa ngokuthi umsingankomo, ungitholele nomuthi obizwa ngokuthi isondela ngange, ungitholele indwangu emnyama, bese ungitholela nenkwethu yey'nwele zakho, ungitholele iy'ntuli zey'cathulo zakho, bese ungitholele igazi lasovalweni lakho. Ngifuna negazi futhi lasey'nyaweni, ngoba kahle kahle lasivala ukuthi umuntu noma kuthiwa kubeke ihlobo luni lomeqo, noma kuthiwa umuntu ukuphosa ngahlobo luni lesichitho singangeni kuwena, noma kuthiwa isichitho esichithwe phansi. Ngoba kuyenzeka uthole ukuthi uzohlangana nesichitho, umuntu kade egqume ekhipha isichitho, utshelwe inyanga yakhe okanye utshelwe yilowo muntu lobe emsiza ukuthi hhayi uhambe uyochitha lapha emgaqweni, uyochitha endleleni ehamba abantu. Kanti mhlawumbe wena uzobe uqala ukuhamba kuleyo ndlela, bese uyasibutha leso sichitho leso okanye bese sinamathela kuwena. Usuba nesichitho-ke kanjalo esizoba nenkani ukuthi siphume kuwena. Lana-ke siyasivimba leso sichitho ngoba ziningi izinto ey'bekwe endleleni la esihamba kuzona okanye ey'ndaweni lezi esihamba kuzona. Ziningi izinto othola zitheliwe, ezinye y'mbelwe phansi, zihangula amandla abantu. Kuningi nje okwenziwayo endleleni. So-ke namhlanje siyakuvimba-ke isichitho kanye nomeqo ozobekelwa wona ukuthi kuthiwa ngeke eqe la mekweqa la uzovuvuka ley'nyawo. Cha, siyakuvimba konke lokuthi kungenzeki. Ngala makhubalo esengiwabalile, angingalandi kakade-ke. La makhubalo siwenze njani na? La wadinga ukuqotha uyawaqotha, uwenza abe-fine. Bese uhlanganisa konke nje, izibi lezo zakwakho okanye zala kini noma zala uhlala khona, nazo zihlanganisa kanye nala makhubalo. Konke nale nkwethu le y'nwele uzihlanganisa namakhubalo, igazi lelasovalweni lihlanganisa namakhubalo, nethambo leli lenja nalo lihlanganisa namakhubalo, igazi ley'nyawo lihlanganisa namakhubalo, iy'ntuzi zey'cathulo konke lihlanganisa nalamakhubalo. Bese uthatha le ndwangu emnyama, izwe kahle-ke manje ngoba siyajula. Thatha le ndwangu emnyama, thatha yonke le nto manje usuyihlanganisile la, umuthi nakonke lokhu
okunye okuhlanganisile kwey'ndwangu kwenkwethu kanye ney'ntuli zey'cathulo. Kanjalo konke uyayithatha lento uyayihlanganisa yonke uyifaka endwangwini emnyama, uqeda uyayibopha, noma ungayenza into esabhola like bese uyayibopha. Uma ngabe usuqedile ukwenza njalo, thatha leyo nto-ke manje usuyibophe ngendwangu emnyama, okanye thatha leyo ndwangu emnyama usuyibophile kanjalo. Hamba-ke uye endaweni noma esigange njengenamisi, uthathe leyo ndwangu uzofika ube umgodi lapho. Umgodi nje ungashoni kakhulu, uma ekwazi ukungena nje ngisho ngakuthiwa uhumba ngombese noma ngabe yini lo ozobe uyisebenzisa, uzomba nje ngawo lowo mgodi loyo bese ufaka leyo ndwangu leyo phakathi. Uyakhuluma-ke la ukuthi noma ngabe ngibekelwe luphi uhlobo lomeqo, noma ngabe ngithunyelwa ngaluphi uhlobo lesichitho, liyongithola la. Wenzani la? Uyithwebule wena wasuhlanganisela amakhubalo la ukuthi yonke into ezobe ithunyelwa kuwena bese iqonda lapha kuleya ndwangu ingakutholi wena. Uzokwenza kanjalo-ke bese uyagqiba lapho esigangeni, ugqibe leyo ndwangu leyo. Uma usuqeda ukukhuluma lokho engikade ngikusho, ugqibe lapho bese uyasuka manje. Ususuka usuyagoduka, ungabisabheka-ke emuva uma usuka lapho. Qeda ukugqiba nje usuyasuka. Ngabe mhlawumbe ukade uhamba ngemoto noma ngey'nyawo, uma ukade uhamba ngemoto, hamba straight uyongena emotini yakho uyaqhubeka uyahamba. Noma kuthiwa uhamba ngey'nyawo, usuka nje straight uyaqhubeka uyahamba futhi kanjalo. Uzokusiza kakhulu-ke lo muthi ngoba kunabantu abahlala ey'ndaweni la kushisa khona ngempela. La impela abantu bakhona, noma abantu abakhele leyo ndawo leyo abanomona kakhulu, abathanda ukuthi nje njalo bathanda ukubona usokola ngayo yonke indlela. Kungenzeka ukuthi mhlawumbe khona izinto ezinhle onazo mhlawumbe abangenazo kodwa abay'halelayo, manje bazama ukukuyala ukuthi uhlezi kube nento ezokuhlupha njalo okanye ezokuhlukumeza. Ingakho-ke nginikhiphela lezi nduku ezikanje ngoba ngiyazi ukuthi zizonisiza kakhulu, zizonilekelela ekutheni lingadlali abantu. Ngiyathemba ukuthi baningi kakhulu abazosizakala ngale nduku. Ngiyacela ukuthi niyenze njengoba ngishilo le nduku, konke lokho ngikushilo nikwenze njengoba ngikushilo. Lokho kuzosiza ukuthi induku yenze lo msebenzi lo ekuyiyona engiyikhiphele wona. Ngiyanibonga nje kakhulu ukuthenini lo nihlele njalo niwabukelile amavidiyo. Ukuwabuka kwenu la mavidiyo kwenza mina ukuthi ngilokhu ngikhiphe njalo ulwazi. Ibhuku lemithi likhona, liyatholakala, lidinga inkompela ethanda ukuqina. Akulona nje ibhuku njengencwadi nje ovane uyithenge mhlambe ngo-40 rand, 30 rand, cha. Makunika lesikhwama kusuke kunika isinkwa sokuphila saphakade ukuthi uyokuphila lapha. Abantu uningi ongakwenza ngoba kukhona konke okukhona okuwumuthi ofisa ukukusebenzisa kulona. Uyakwazi ukuthi uthole ibhuku, siyakwazi futhi ukuthi sikuposele ngophepha. Uma kuwukuthi udinga khona okudingayo uyaposeleka ngophepha. uNkulunkulu abe nani, anibusise konke enikufisayo kube impumelelo. Ngiyacela nje namathongo akhanyise, agezeke abe mahle